la kulonda sanibona ngambuzo nje nzima ngikho shona ubinzima nalento noma njani yabo kodwa ngifuna mhlawumbe ukubhekela la into enzokuthi bese kwabuza lo muntu indaba number 1 number 2 let's say mhlawumbe njengoba kuthiwa i-category yodwa ihamba ne-100,000 mhlawumbe ngiyalinganisa kwake kwenzeka la ukuthi sibone ijele amavoti alo close to 1 million okusho ukuthi mhlawumbe lapho imali yenziwe ngalawo mavoti mhlawumbe more than 3 million yabo. So unumber 1 mhlawumbe usevotelwa ngamavoti ayi-600,000 mhlawumbe nawo amavoti imali yawo more than 1 million. Unumber 2 mhlawumbe avotelwa ngamavoti ayi-500,000 nemali yawo futhi kanjalo. So unumber 1 usazothola le mali 100,000 then unumber 2 angatholi lutho yena ebevotelwe ngamavoti angaka. Nodaba omkhulu angakuphula ulimo angakuphula ulimo bakuthe umbuzo wakho ungawezwezi bakanti bengithengi wena. Okay, nodaba omkhulu nathi into eyiqiniso. Into eyiqiniso ke ithi asisho ukuthi number 1 asisho nokuthi khona umuntu ozophuma engatholi lutho. Awukwazi ukuba nominated uphuma ungatholanga lutho. Uyayibona into leyo? Ngoba akekho umuntu ozonikezwa i-performance ekubani ebenganominatewanga, angithi yabona. Osho ukuthi ngoba uhleli nobaba uMacingwane lapha ekubekise nje. Ubaba uMacingwane ukhona kwamanye ama-categories. Kodwa kusho ukuthi ubaba uMacingwane engaphuma engaphi, ungayihlazo uma engaphuma engaphethe lutho emabhida, angithi yabona. Laphaya kukhona abantu abazophatha uhlelo babekelwe imali zabo ngokuthi mara kodwa mara ngifika lapha amuntu abengalazi kahle sengifica abafana lazi ithithi ezifana nabafana sabafana bangabe nomshwalense umthinti nakalo wena umthintile noma wachaza wathi verify i-authenticity of lokuzama abantu mhlawumbe kodwa ngibhayiza ngisakayile kahle ngohlalo yabona umuntu mayehlanya kodwa eganiwe, give him the benefit of the doubt. Ngoba umfazi ngayihlalela yonke into iphuwa ngayihlalela, indoda engenalutho ngayihlalela, indoda ehlanyayo ngeke asayihlalela ngoba kushuthi ngahamba nkulu phambi kwabantu. Ngisho ukuthi ke mina nje kwamkhuluma nje manje ngibingelela abafowethu, cha ngiqala ngibingelela abafowethu ngoba isikhathi esiningi ngiyaphila kakhulu kunenyanga zangithi lapha kudokotela uTesakot buya kwa-Israel umgcina azobeleka udokotela uMabalengwe uMvukadolwe omalume ke seyifuni imali yasehouse. Ngiyathokoza kakhulu ukuthi babekhona phakathi kulensizwe iqala ngotho esigalelile okujaho ukuthi ufanele umavuso sincoma ukuthi awu khona la kwenzela abantu ngoba simhlabeni ocindezana nawo lutho akahlonishwa akanayo lutho nje. Ngakho ke mina ke nganja ukuthi ngibingelele lonke likhona nabacingo wakhona izinto eziyaphambili siyayihlonipha noma singangazazi ama details. Sometimes some details are business, sometimes details are personal, some other details they are societal and they are industrial. So when the industrial details issue ukuthi njengoba bezo-analyze bathi namhlanje bazo-unpack an industrial position yabona ukuthi nje mina noma ngabe ubani ongifonelile ukuthi mina ngizwe umntana nomchulu kuthiwe ngiwu-president wamabhinci, I want to set the record straight yokuthi I withdraw with immediate effect. I can't create a nation and compete to lead a nation. I'll never do that. I'll never do that. So you call me to insult me here. Even ngisho lento ebizwa kuthiwa upresident wamabhinca yakuhamba nami mina ngayilula kanzima namhlanje ngihamba amajele ngihamba yonke into. I'd rather be honored or be compete to be who I am
I will never allow such things. Angisoze mina ngakhompithela ukuba ungizwe umlando kamkhulu isiqhwaga sisemachulwini esakhanda lamacika akhona njengamanje. Ngisho abantu ababakhonzayo namhlanje ababahloniphayo abasemalibeni omjikelo omgqumeni I've contributed ngaze ngafika ngisho emkhakheni la ngihlonipha khona ophushwela abantu ababahlonishwa obhodloza. Yonke lento ngayenza mina ngani na ngabheke inzuzo ngazi ukuthi ngelinye ilanga kuyoqhamuka njengalesi. I can never compete for who I am. The only position that I will compete is a presidential office in parliament to lead the country. That's where I can. Not here, never. Macingwa. Siyabonga kakhulu ubaba. Yamba kakhulu.